It's opened up. What is something sweet in front of women that she can use to get anything she wants? Sweetie. Yes. Oh my God! Okay, it's happening. Obvious. You think you're funny, do you? Funny. Hey yo, it's your boy one and only bathi Tumelo nsizwe endeshange baleli mnyama kodwa shongolelo ntombi mqoma ngoba sisanda amagama akhashila ngawo kungebani ubuhlakusi bobe sonke sitwana somhlolo esiguquguqwa ngakwaziqonda ngesifasini wabala engo uma uvula kuvaliwe kufazela emlanda seqophi landelana aziqayata izibongo zensizwa. You know what they say, keep on pushing what you are pushing, or keep on pushing what I'm pushing. Push it until it's proven. That is our slogan. Ricky says do it for the culture and I say do it for people. Today bafowethu ngiyabona nani sisesinqonqaweni kwamashu ngiseduze la kwasisomuhle buka nje uloke ephozile cha ngiyaqala ukubona umuntu esifazana siqhaja kanje ngobuhle bakhe. Dadewethu asikubingelele sikwamukele ukuthi interview show episode 80. Uzizwa kanjani nje ukuthi ube yingxenye yethu namhlanje? Lalela nje ngizizwa nje ngijabule kakhulu. Suka. So dadewethu la nginembuzo la ethi ayibo 12 kuyale engicela ukubuzana engicela ukuthi ngiyinikeze wena igunya lokuthi ngikubuze yona. Ngabe awunankinga nakho? Nencane ayikho nje inkinga Nkosi yami sham. Ngoba useshilo ke bafowethu ayikhala sigibele phezulu kwakhe. It's about to go down. So dadewethu umbuzo wami uqala la. In your personal experience, which university in South Africa have the best looking people? UKZN. What do you mean by that? Bo phela ngifunda khona ngeke ngisho phela ukuthi UKZN ngimbi Nkosi yami phela sibahle eHoward futhi especially. Damn! Ngeke nje ngisisibami Nkosi yami sibahle kabi shame eHoward. All right. So 8 plus 11 is 20 or 20. Yeah? Wait! What's it? I'm asking what 8 plus 11 is 20 or 20. It's 20. What? What the? All right. So what flies without wings? Somebody come look at this. Yini endiza ngaphandle kwamaphiko? Yes. Nje kompa. Ay ngabe ngithi ngijapana. Ngeke. Ay ngeke we. Othi ngimo? Iphela. What? Iphela. Iphela nama pe. Oh, impukani. Bro, what are you talking about, man? Hayi nama pimpo kan. Inja phethu. Yenja. Ay. Engeke phethu angaza indlula ngiya. All right. So what does ICU stand for? Phethu uyabo ICU? Yes. Angazi. It's opened up. Hey UKZN phethu eHoward. Phethu ngisanda kufika ngifresh yes. Ngifresh. All right. So your mother has 3 children. April, May. What is the name of the 3rd child? Hey, y'all, come look at this. June. Why? Phethu ngeke ayikho phethu nje. Ay, awu. Answer yakho. Okay, so what is something sweet in front of women that she can use to get anything she wants? Sweetie. Yes. Oh my God! Okay, it's happening. Obvious. Hayibo ikuku. She's got a point. Yeah, boy. Yini? It's a cuckoo. Nizwele bafethu, nizwele. Awu. All right, so uzizwa kanjani umuntu wesifazane ufaka imakeup nje? Look at this. Nje mina umuntu osifazana ufaka imakeup ngibona ngathi akayithembi ngobuhle bakhe. Buka nje. Yabo, uyangibona nje. Angifakile imakeup. Natural look. Ukuthi ngimuhle. I'm proud of you. Ngingayifakile imakeup. Hayi angiphathi mase ngifakile ke. Suka. Yinje umlungu shami. Yinje umlungu. Hayi ngiyachazela ke. Ubastard umlungu. Lalela yinje umlungu. Suka. All right. So if life was fair and you had money, who would have you dated?
And I mean, I'm facing your and kettle, baby. You make me proud. I'm getting a nigga and kitchen don't be a bad Hashem. Intombi yakho. Yeah, bo. Get and kitchen don't be a my bow. Suka. All right. So, my last question: name 3 levels of government in South Africa. Hey, bo. I give us oh government does this about me. He needs some milk. Angibazi mfethu isho ungahleki. Ubhlungu lento ngoba ngibazi. Embarrassing. Yo. Mfethu angifunde eKZN. Awufunde ke. Angeke. How? Kanjani manje? Kanjani? All right. So, can you give a shout out to TM Interview Show? Yeah. Shout out to Bunny. Bunny. Interview Show. TM Interview Bunny Show. Danko. You think you're funny, do ya?